Khawuzapha wena mani. Yebo mkhulu. Ukhona mama? Ya, ukhona mkhulu. Oh man, thatha kanjena wena man. Ujonga. Khawuye kumama man Tshepanga. Umxelela andisendele ingoma zika Lady Smith Black Mambazo, uyeva? Okay mkhulu. Letha mkhulu. Oh, ina ke mzukulu wami. Oh. Alright mkhulu. Okay, thi ngiphuthume manje. Yo, gijima man. Oh wena, ndiza kumela apha. Okay, bye. Yo, nkosami, uzolo ukokoti into engapheli, ngena. Yo, gogo Sikoni. Yo, Sikoni, ngiworried yazi. Sikoniza, ngiyomkhuluza mntwana. Uthi ngize ku immediately, yabo Sikoni. Uthi umkhuluza Sikoniza, cela umsendele ingoma zika Lady Smith Jack Mabaso. Lady Smith Jack Mabaso, uzwe kahle? Uzwe kahle Sikoni, usho kanjalo. Lady Smith Jack babani? Uthe Lady Smith Jack Mabaso. Phela ngikaze ngayithola into enjalo mina nala ku-internet. La ku-internet Mabaso. Unless ufune ngimsende i-generation, hamba hamba umbuze. Oh, Sikoni, semele ngijike manje. Okay Sikoni, ngiyabuya ke. Oh man. Aish. Oh man. Ayi Sikoni, uzwe uyahlupha marazi. Semele ngikumkhulu. Ayi, ngicabanga kahle. Konje bakatheni? Oh, yeah man. Ayi, ngisabuyela umkhulu. Oh man. Oh Sikoni, I come back. Yabo Sikoni, ngitshelile Sikoni. Umkhulu sengibuya kuye lapha ngaphandle ngasegeyidini. Uthi ngixelele ke manje. Ulalele kakuhle. Uthi ngixelele Sikoni ukuthi cela umsendele ingoma zika Lady Smith Mama Wembazo. Lady what? Mama Wembazo Sikoni. Lady Smith Mama Wembazo. Sikoni, ungalokhu iphinda phinda Mama Wembazo Sikoni. Ah man, Tshepa, ngibona uzwanga kahle. Ucale wathi Lady Smith Jack Mabaso. So uyayitshintsha manje. Lady Smith Mama Wembazo. Married ngawe Sikoni. Shuthi wena ufuna ukumsendela umkhuluza mntwana yazi. Hayi Tshepa, hamba buza kahle. Tshepa. Wayengcono ungambiza azizele umkhulu la. And uthi uhalela itiya manje.